Khona ubhuti washada nosisi omuhle, bethandana strong, kukuhle emshadweni wabo. Ubhuti ubehamba ngemisebenzi, yabuya ngama-weekends. One day shuthi usisi wadevelopha i-skin disease. Wathi udokotela, sisi, ubuhle bakho buzoloku buncipha kancane kancane ngenxa yalesi sifo osunaso manje. Wafonela umyeni wakhe, wamtshela, Nkosi yami, ayi ngakusasa umyeni naye wavele wafona wathi usebe involved ku-accident and kuthiwa use-blind. So yize kunjalo-ke baqhubeka bathandana kwa-right emshadweni wabo, baqhubeka-ke banakekelana. One day kodwa washona usisi, yaphuka inhliziyo yalo bhuti. Nkosi yami, kwaphela isikhathi eside engekho right, waze wadecide ukuhamba athuthe endaweni. Omunye ubaba wathi, bhuti uzosizwa ubani cause umuntu kade kusiza useshonile. Wathi lo bhuti, baba mina I'm not blind, gangi-actor cause ngangingafuni unkosikazi wami acabanga ukuthi ngiyabona ukuthi le skin condition isimenzani cause mina ngangingamthandeli ubuhle bakhe bangaphandle kuphela. Ingakho ngangisensa blind, ngangifuna ukuthi siqhubeke sibe happy noma eseshintshe kangakanani. Thanda umuntu wakho for what he or she is from inside, not from outside.